Cha Sibali ngithi angikhulume ngento engiyibone nje babe kuvakashe uSimphiwe lapha ekhaya. Umfowenu lomncane. Cha Sibali bengibuka nje ngithi lento ngizokubuza ukuthi ngempela madoda kanti lokho kuthiwa iUnder Sibali lokho isikhini sangaphansi sesihleba nje. Kanti Sibali lento iguga nini? Mhlawumbe cha ngiyabuza nje Sibali ukuthi ngempela iUnder sesikhuluma nje samadoda. iUnder kanti ayidalela ukuthi iguga nini? Mhlambe singathi lokho kuthiwa i-expiry date ngathi ngicabanga ukuthi iyafuneka manje. Sibali insizwe kuyidonse ngeUnder Sibali idonse nje impela iqubisa Sibali cishe iphela iminyaka emihlanu Sibali. EyaSimphiwe Sibali umfowenu uyena osengasho ukuthi basukaphi nayo kodwa Sibali cha izibe maqapha nje lento Sibali ibe nezimbotshana ubone cha isafuna siyikhuluma into samadoda ukuthi cha madoda mawuthenga iUnder hlahla kanti mhlambe kuke kufuna ukuthi iguga nini noma mhlambe uthela wayeka ngesibala ngazi sokubonana khona phambili ngoba ngizongathi ezinye isizwe sizoqamba amagama impela nje phela iUnder iqanjwe igama kuthiwa usona azayibongele futhi athi noma yeneka athi awusona madoda abiza amagama athi awuthemsile bathi awusona madoda athi awungikhumbuzo ojabulile uyabona into efana le kodwa Sibali siyibheke nje indaba yeUnder Sibali fanele noma mhlambe la edolo nasithe kubalele kuthiwa i-expiry date Sibali sengisho ukuthi ke khuluma nomfowenu nibothi nenze njani.